Ekabala bayina. Bona abanye bathathe nje amapeni kuphela. Baba ngabangena ipeni efeni. Uyagijima nami sifunde. Yamungamatheli nahansi So kabala. qala incwadi yamaRoma chapter 1 verse 20. Roma chapter 1 verse 20. Bese siyadlula. Gefite uhlwamo. Siye encwadini yabaseKorinte besibili. Bakorinte babheli Chapter uhlwamo. 5. Chapter 5. Usifunde isihloko. Uba lesihloko. Ufunde uverse 1. Uba le verse 1. Ujampa uhamba uye le Uhlule kuverse 17. uya verse 17. Siyogijima futhi siye encwadini yamaHubo. Yamatha hapa ibukela ipesa U39. 39. Ufunde u4 no5. Uba 4 and 5 verse. Ngicela usethola incwadi yamaRoma ifunde. Asefumana ilongolo labaRoma abalile. Romans chapter 1 baRoma babili verse 20. Hawlo yamashumi amabili. Ngithanda isilungu kakhulu kule ndaba. Ke rata sekgowa he mona he tabeng ena. Simnandi kakhulu kule ndaba. Semnati haholo senyesemane. Ngicela sifunde bazalwane. Ke kupa le senyesemane asweke ngabua. Ngiyagijima ngibhekele incwadi no asingayifundini nayo ibhaleni phansi. Incwadi kaHezekiya chapter 7. Chapter 7 Hezekiya sayibala. Uhlala hawlo ya uhlala dimani ya. Ifunda lezi mawufika ekhaya ngizozikhuluma ngazo uNkulunkulu mayengisiza. Ngizabua ngazo hamdima nthusa. Fundani bazalwane. Kuphale bale bayina. Cala incwadi yaseKorinte kusho ukuthi yale yamaRoma. 2 Corinthians chapter 5 verse 5. Ufunda isihloko kuqala. Hallelujah. Sibe ngathi Kuba lesihloko phili. noma isilungu noma isiZulu kapha ke Sepedi or ke Sotho asayifungana re balle bayini. Zwani. baseKorinte besibili chapter 5 verse 5. Funda isihloko kuqala. Isihloko sakhona sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Takatso ya lihayla hodimong ke sehloko sa teng. Incwadi kaHezekiya chapter 7 ithi kwafika ukuphela. Ire lentswe ho Hezekiya ha fihla ho fela hataba. Isihloko leso saleyo incwadi kaHezekiya chapter 7. Hezekiya chapter 7. Ukulangazelela Ikhaya lasezulwini. Takatso ya lihayla hodima la verse mahodimo. 1. Verse Verse 1. 1. Hangata taba tse. Ngokuba Ngicela siyazi ume kancane ncane. Hangata taba tse. Kaningi lezi zindaba. Ibuwa mafumu. Ikhulunywa kakhulukazi ezifweni makushoniwe. Izikhulunywa emncwabeni. Nthwena ibuwa he mafumu. Abafundisi bavulele incwadi. Bahuthi babula Kungathi bashumayeza umuntu oseyilalela. eka bakeka buthunga Kanti shonile. lezi incwadi bekumele sizazi. Athi linthotsela ngicamile ke. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu. Liri lintshela mdimo. Abantwana bakwaIsrayeli. Bana baIsrayeli. uNkulunkulu ahamba nabo. Bayila mdibaza mayina libo. Wayibonakalisa kubo. Ayibona ngitsho. Basheshe bakhohlwa. Bana balibala kaphi. Imisebenzi yakhe emihle. Imisebenzi yayimi. Ithi iBhayibheli wahamba nabo ubusuku nemini. Le mdimu zamayile students ya. Izathulo zabo Yeta sabona. azange ikhuphe. Basike Kodwa tatsufala. uNkulunkulu loyo Impa mdimi yebo. ebathwele ebusuku. Bana bawana busiku. Ebathwele emini. Thiyari. Ebondla. Abafeba Bamkhohlwa. bamlibala. Funda ukulangazelela ikhala lasezulwini. isihloko sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini verse 1. Ngokuba siyazi Awu kanti le ndaba inje siyayazi. Athi into bayela ishenana ngiyayitsiba. uNkulunkulu uza kubantu vele bazi. Utla bathumbatsi ba. Wayisazi. Ikange Ingoba tsiba. umoya wakhe. Ikabaka la umoya wa hayi. Ukahare uhu. Noma ngemthanda uNkulunkulu. Hawusika simhati. Kodwa umoya kaNkulunkulu uphakathi Moya wa kwakho. hayi upha Uyathanda uNkulunkulu. moya wa hayi ohuwena wa. That is why Ka ho. uthi wena mawumhlubukile uNkulunkulu. Awusokhuluhila Udla into zakho. uyitshela into Kodwa zakho. sikuze usudumisa uNkulunkulu. Rukwe usurongisa mdimo. Ingenxa yomoya wakhe. Ibaka la moya wa hayi. Awuphefumulela kuwo. Ala uhemena huwena. Ingoba siyazi. Kuba leyaziba. verse 1. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu Okay, la umbhalo ulinganisa umzimba wethu. Mona he mngodi uyesasili kantsho kamili wa. Ufanisa umzimba wethu nendlu. Uswanisa mili wa kunali ndlu. Funda. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa Usho ukuthi umzimba wethu uthatha ufanisa Ubani mili wona wakuna uswansali. nendlu ezodilizwa. Zindlu ekatilizwa. Angithi umuntu umshumayeli. Uri he mola he Abaphilayo bayazi baphila ukuthi mbatsiba. bazakufa. Ubatlasha. Uthi ke uma lo mzimba lendlu yethu Uri handlu yena yasemhlabeni yalifatsile. idilizwa. Itilizwa. Sine kube sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. rena lesmahohla ngumdisi. Sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Ena lesi aho seswa umdimo. Kube
indlu engenziwanga ngezandla indlu engenziwanga Indlu ngezandla esayitsuwang ka matsoho. eyaphakade oke indlu esafeling. Indlu ya phakade. That is why Ke ka hoo umuntu edlula lakithi ha motho a feta mona uyombatha le ndlu o le apara ntlo ayimbathe ngokungapheliyo. a iapare ka ho sa feleng. esezulwini Ikuphi le ndlu ka? Eo kae indlu ena? Isezulwini. Ke mahodimong. Kungakho-ke Ke ohlabelelayo ka hoo wa uma ethe ethi indaba a taba ya ayipheleli la. ha e felle mona lefatsheng. verse 2 Ngiyeke bengifuna u-1 kuphela funde kancane uHezekiya mfundi. Ako ba le mona ha e ho Uphethe Hezekiya. isilungu angifundele eMaroma chapter 1 verse 20. Chapter 1 verse 20 Romans ayitshwenga ka Uthoma Senyesemane. ubamba uHezekiya chapter 7 Hezekiya chapter 7 verse 1. verse 1. Le mungaputla So buya la kwabaseKorinto chapter 7 chapter 5 sifundo 17 manje. Silalela isilungu Ke mamela Senyesemane. sizosifunda futhi nesizulu. Re tla sibala hape le Sezulu. Ngiyacela nabaphethe isipedi isisuthu bafunde. Le ba tshwane dipuo tsa Sesotho Futhi ba bale. ngicela bafunde yona le. Hape ke batla ba bale yona. Ezezinye noma bengasayifundanga. Kodwa ngicela bafunde le. Ba bale ena fela. Funde. Romans chapter 1 verse 20. For his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature, have been clearly perceived ever since the Ufunde uverse bani bancane? 20. 1 verse 20. Okay, funda ngizwe. Power and divine nature have been clearly perceived ever since the creation of world. In the things that have been made, so they are without excuse. Okay. Indaba selimnandi. Ngicela Semnandi lezi zindaba. uyiqedile ngithi u20. Uphelele u20. Ngicela sifunde isizwe isilungu simnandi isilungu. Simnandi haholo Ngicela funde Senyesemane. isizulu. Kuba ba le Sezulu. Kanisozwa sonke. Re tla utlwa kaofela. kodwa eMaroma chapter 1 Le ndaba ayiqali manje. Taba ena si Uyayizwa ukuthi ithini le ndaba? Wayuka taba ena ri. Ithi since umhlaba waba Ha khona. e sale lefatshe le le teng. Ukuze kungabi bikho Ho se uzoyisona. ba le motho a tla ithola. Funde. verse 20 Uqale lapha ngenhla wena ukuze uzofika la ku20 uyizwe kahle. Funde. uzoqala verse 18 isihloko sakhona sithi intukuthelo kaNkuluNkulu ngezono zabezizwe Oh, buhali bamudili. Ukuthukuthela kaNkuluNkulu Kadipitsa bamchaba. ngenxa yezono zabezizwe. Badichaba kibomanga. Ngobani laba bezizwe? Yuna nakelihule. Yithi sasikude. Rena re sina modimo. Singena Re uNkulunkulu. sina tshepo. Singena Ke themba. lentswe ne re solla fela. Lithi iswi sasehla Re tshwara ho, re tshwara hola. sibamba lapha Re nalapha. re kena modimo. Sithi uyena Taba uNkulunkulu. eo tla ifungwana mola. Le ndaba uzoyithola Hebrews lapha. chapter 11. KwabaseHebheru From verse number 1. evesini yokuqala. Yengwe ifungwana mola Efesu. Uyiphinde uyithola lapha Chapter kwabaseHebheru. 2. Isahluko From verse sesibili. number 1. Evesini yokuqala wehle. Le mathomo mbani modimo ba lesetse batho. Eqaleni lithi uNkulunkulu wabayeka abantu. Abunyaka ka tsela tse ntshi. Bamfuna ngezindlela eziningi. Isho lelizwi. Lisho lelizwi ke. Qedela ncebo. verse 18 ngokuba intukuthelo kaNkuluNkulu yambulwa ivele ezulwini phezulu Buhali kwakho bamudimo busenulwa buhlalo dimo. Amen. ivela ezulwini phezulu kwakho konke ukungamesaba uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi Mo. La. Mona. Ha re tswake ntho tsa modimo. Asizixube izinto Akere zikaNkulunkulu. le re lentswe la modimo. Angithi lithi izwi likaNkulunkulu. Afokotsa mo bukenyeng. Oqaphunayo kulelizwi. Kapa yekeletsa mo bukenyeng. Noma olezezelayo Uyibhalela kulelizwi. thuwako. Uyifunela nje ukulahlwa. Uqalekiso. Isiqalekiso. That is why. Kungalokho. Re le bolela le ka mogoleli. Kungakho silisho njengoba linjalo. Qedela ncebo umqedanga u20. Tswela pili hape ayaqedela mola chapter 20 verse 20. Sizobuyela futhi encwadini yabaseKorinte bokuqala. Re tla khutlela lengolo la baKorinte ba pili hape. verse 20 5 re bale 17 fela. Sizofunda u17 kuphela. Qhubeka ncebo. verse 20 ngokuba okungabonayo kwakhe Ubani ho sabonwe ngihahaye. Usibona hali hahaye. kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe
kubonakala kwasekudaleni kwezwe. matla hae le bodimo hae ho bona etse mathomong a lefatshe amandla akhe abonakale ekuqaleni komhlaba ha ithome hona nje ayona into amanje that is why bazalwane ngikahoba yini bekufanele sikhalele lokho bekufanele phambi kuNkulunkulu kaphile ukuthi umuntu engenela aphume iphele lento esinayo la ayo mthatha ikwezi nthwena kana yona mona abangizwa abancane momungale nkulu ngithi bekufuna sikhalele lento kana uNkulunkulu utamele ke le ukuthi umuntu ongenela umthatheni ngona aphude la aphume sefana nawe athu yathola lihuna bambale thola taba ngelinye lamalanga tasinleling ngangisasemncane Nkosi ngileminyane mndimo ngilele ebusuku ngikobethe usiwe ufika umoya omubi ufihla moya yabona umoya ucindezela umuntu moya wena wokupitwa hata ngehlulwa mina kahlulwa kodwa bazalwane ngabe zobedumisa ngazi empaka bawukuba bayina bona lapho baswaka bona bawunqoba lowo moya bawuhlula moya wo funde Ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze bangabi nakuzilandulela. ukuze bangabi nakuzilandulela uwe muthu asingabahona kanithi wena kanithi ayibhiyena asingabahona wena ayibe emlado Hezekiah chapter 7. Hezekiah chapter 7 ngicela ufunde isihloko la ngithi incwadi yabaseKorinte lungolo labakorinte lithe nomzimba leke mmili wona lirintluye leke indlu lena indlu le ifanisa umzimba ufaniswa nendlu mmili wona ushantshalini ukuthi umudili uhayiteli hantiye mmili wona masazi ukuthi sinesakhiwo letsile unasa aho esenziwanga ngezandla sesayizwa esivela kuNkulunkulu ekhaya emazulwini haye bahutimu ngicela ufunde kuHezekiya ukubabale Hezekiah Hezekiah 7 isihloko sakhona sithi ukuphela sekufikile. kanti lokho esikubonayo athi inthwena kayibona kusazophela kusaqafela angithi lithizwe lebe kaNkulunkulu nensula ndimo lo mhlaba esiphila kuwo fasitela kephila uNkulunkulu asawubhubhisa ngamanzi ndimo utawuqata kamezi useyawubhubhisa ngomlilo asana uqata kamezi usaka uqata kamullo uthi uNkulunkulu ndimo ri lo mhlaba esikuwo fasitela ke angeke sawubhubhisa ngamanzi ho hanga useyawubhubhisa ngomlilo impaka mullo ugcwalisa lelizwi uthasana elithi ukuphela ufela uzofika utafika lokho engikubonayo ho bona ngalokho okubonayo ho bona kusazophela utafela noma kungeke kuphele ho keke lina nawe naluwena ngeke sihlale la keke bekadula ngokuna phakathi kufihlella kungafika noma yinini ungafihla isikhathi sibaka uNkulunkulu athatha khona ndimo ngante umoya wakho phakathi kwakho mina ngibuyele endaweni yami ngiyaphi uyakayi wena kwaphela utafela lokho esikubonayo kuzophela wonke ubona ukufika ukuphela sekufikile ufela ufihlile Verse 1. Izwi likaJehova lafika kimi. linsula mntimlana fihla izwi lafika kaNkulunkulu kimi le ndoda iyambulelwa munna yona bathenulelo uNkulunkulu mambulela ngokuphela ndimo umthenulela kawufela hadintho Lathi wena ndodana yomuntu isho kanje inkosi uJehova ukomanzwa izo lamazwi awashiwo umprofeti kuphela awashiwo iprofeta ashiwo phela uNkulunkulu abuka kimi ndimo uthi isho kanje inkosi uke usho yena uJehova ndimo wena wahawo ithi uri ukuphela kufikile ufela ufihlile emagumbini phela kufikile kwamanye bagujina amani omhlaba mahuhla ngamanda alifasi dikhuhlwa ngitsene nesalfasi uNkulunkulu eqeda umhlaba ham ndimo hatata kalfasi angeke akhethe akeke ebe kodwa makumbuka mani impa umhlaba dikhuhlwa tsene nesalfasi Verse 3. Ukuphela sekuphezu kwakho. ungathi usho ukuthi sekupheka umuntu ujwale ubwenkaleli nthwena ihodi mamuthu jwahale qhubeka Ngiyakuthuma ukufutheka kwami. before uNkulunkulu ezoqeda bili mdimo aqeda uzovezula kalwa utahlayisa lehala lahayo before ndima aqeda bantu uNkulunkulu aqeda uhlahlayisa pele bohale bahayi uzovezula kalwa ingetsa mudima hale fale ungani uNkulunkulu ethukuthela tukutheliswa yini yini uNkulunkulu emthukuthelisayo uNkulunkulu yini uNkulunkulu enza ukuthi aqede yini ezukuthi uNkulunkulu mayesezoqeda futhi bese thukuthela aqothula bese yathukuthela qhubeka ncebo
ngikwahlulele njengezindlela zakho. Okay, kusho ukuthi kunendlela Uhlala usawuna lelitsini. ezinye izinhle phambi kaNkulunkulu Ho hanga dinhla kaphili kuye. ezenza ukuthi uNkulunkulu athukuthele Bese umndima thine. bese thina kuphela Angithi ngihona ufela ufihlile. Ngehlisele phezu kwakho zonke izinengiso zakho. uthathe usetsa Uzokwehlisela hadmahaw phezu kwakho zohle dinthono diethu konke okwenzile. Verse 4. Iso lami alikukuhawukela. hayi nceke bazoyifunda ngicela ugijima Hayi encwadini batatswela pele bayina. incwadi Uyani yabasekorinte kwelona kaKorinte uhlamo kapele. ngeke sithandaze 2 Corinthians again chapter 5 manje sesiyofunda uverse 17 omunye ngibambele kancane indaba encwadini yamahubo u39 4 and 5 Besalema 39 4 and 5. funda isihloko Kwabasekorinte chapter 5 verse 17 isihloko sakhona ukulangazelela ikhala sezulwini. no kusesiso leso Ubukhulu benkonzo yokubuyisana. ukukhulu benkonzo yokubuyisana Amen. uhulu basebelethu yokuhukisana Ubukhulu benkonzo yokuthelelana amanzi noma yokubuyisana. mthotse alihlayiswe kimuntu lihlayiswa kimdini Lezi zinto lezi azivezwa umuntu zivezwa uNkulunkulu. imuyenza mthotse ubana ila halifela uNkulunkulu wenza lezi zinto ngoba nakho wathuthela. ahalifeliswa kimidiro yaringi Kungenxa yezenzo zethu. 17 Verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu hamuthu aluKristu Nxa umuntu ekuKristu ile verse bazalwane esilifeyinayo ilela lintshokele rekahlule umuntu hakulona. efika Kristu Hamuntu afihla uKristu udingafu umuntu kubiyena utlamele ashwe muthu buyena. abe sidalo esisha Ibesi buphuwa sesitsha. so isidalo esisha sithukuthela kanjani Sibuphuwa sesitsha sithini isidalo hazwa. esisha uvuka kanjani umuntu omdala Utsuhajwa muthu amhulu sibuphuwe sesitsha. qedela ncane sidlule Tswela pili. kuyisidalwa esisha Sibuphuwa sesitsha. okwakuqala kudlulile. Sakhale lifidile. Bheka iyahlatha nje qedela nceke udlule Ziyavela ezintsha. sekuvele okusha. Verse 18. Kepha phela nceke bengifuna nje 17 gijima encwadini yamahubo manje Bengifuna nje lapho kuphela ngithwela pili ngolona eBesalema 39 4 and 5 39. sifika lapho nje bangcwele Ngibona bahlule handemba yini. ungatsahali hadifite Ukuthi eza okwakudala kudlule. makuvela okusha Kuhlayi hohutsha. hadi sikazabulelo hadihlahe Akukhulunywa kuvele. bangcwela ingakhulunywa ivele Ayisilabuwa nthweni ayihlahe. bazolunge uthi umfundisi othi ivangeli impilo Muthi ulaka evangeli kibophila. ivangeli inkambo Kibuyithawo babuhle. akungasukuthi akuvele Isikuke ndihuhlahe. akungasukuthi akube khona Ayiho betengi. manje thina abazalwane bamanje Jwale unabayeni bayini abajwane. uzwa ngathi ukuthi siyakholwa Upaka una uyadumela. ukuthi sisindisiwe Hore phulusiswe. ukuthi sikhethe uJesu Hore khethile Jesu. uzwa abanye masebethi uma umzalwane nje Baba mbake hami mina halithenana. abanye uzukhunjuzwe yibo Baba ngubuswa bona. bathi uyakholwa nawe Nawa dumela wena. hayi umzalwane akakhulumi kanje Mina buyishe nana. umzalwane akenzi kanje Mina buyi ukuthi akuvele okusha kuba awuhlayi hohutsha Apostle wena. Paul ngelinye lamalanga Apostolo Paulo sitha zindelini. ephambi kukaFestu Ayikapilo Festus. bathi akakachaze Bakangahlaluse. ngoba bazwile Ubani ukuthi bawuhlwile. lento yakhe Nthwena hayi. iyaliwa Bayihana. iyaphikwa Bayiphiwa. ey'ndaweni zonke Litulo kawufela. bekumele libe njalo ivangeli Awuhlamele ibe uthi wathi wasindiswa umuntu aphuluswa. asingezwa ngawe Asika ubheka wena. asibone uphila Angibone uphila. asibone uhamba Ngibone utsamaya. Siyam. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. abantu banamuhla Bathi bakajeni. babonakala mabeyesontweni Babona ukuthi bayakhona bayakhuluma. babonakala mabebuye esontweni Babona labakhula ukuthi bayakhona Ukanithi hayi mayehleli Aduthi. mayesemsebenzini 17 khalo ngayo khuluka kayena. khulunywa ngayo Ubulelwa ubuka kayena. omunye Emungi ngisho omakhelwana bamasi liba hayisana bamdzibi ho hana. naye akabafuni Liyena hapa ababashi. gijima Matha. incwadi yamahubo
Besalema, 39 verse 4 and 5. Sesiyathandaza. Verse 4. Kuyakaphela jwali. Siyathandaza. Kuyakaphela jwali. Sizothandaza. Kuyakaphela. Funda nciko. Bala. Jehova, Yehova. ngazise ukuphela kwami. Bangcwele niyayizwa le ndaba. Bayina leyo kodwa bayina. Uthi ngempela ngoba sila sisazophela. Usaqala ubona ngena ufeka Hayi ngisaphela. sisazophela. Letafela. Hayi sisahlabulukwa. Sisazongcwatshwa. Ikibe 100 Ngibona sisahlabulukwa. ngibeke nje kahle nje icace ukusazongcwatshwa. Awubona ababuluka umuntu. Mawubona bengcwabo Mabani. izolo. Bahlabuluka wena ezazileli. Ngawe kusasa. Ngithi mabengcwaba omunye izolo. Ababhatayi Kusho ukuthi ngelinye ilanga bazongcwaba mina. kuhla usawuta sineli ngihamba wena. Kodwa manje umbuzo wonke Impaphuso ukuthi yomuntu. usalangazelela inene yakhaya. Unalona ntakasho Ikhaya laphezulu. Leyo lamahudi. Ikhaya lasesulwini. Lehaya lamahudi mungu. Asingahlekeleleni kuphela. Hasikayibina ngifela. Asingalangazeleleni. Hake bena lithatha. Asendleleni asingakhohlwa ukuthi sifuna leli yakhaya. Badla hayibela. Jesus. Hallelujah. Funda. Nesilinganiso sezinsuku zami Qala kahle ukuba nxa ngizokuyeka uqede khani sizoyizwa kahle. Amen. Verse 4. Jehova, Lo muntu ukhuluma noJehova uzongixolela. Uthona ubone Jehova. Sengiyaphinda. Lo muntu ukhuluma noNkulunkulu. Ngithona ubwali mndini. Kusho ukuthi ithe ingamkhathaza lento. Isemkhathaza nje. Waya kuNkulunkulu. Aya umndimi. Wena uke uye umndimi wena. Wena nje ukuye kuNkulunkulu. Umbuze kamatsatsi hawo. Umbuze ngeinsuku zakho. Umbuze kataba zahawo. Umbuze ngezindaba zakho. Kusho ukuthi akukhathaza ukuthi uzohamba la emhlabeni. Uhlawusha awukhathaza utazama fasting wena. Le ndoda yayikhathazekile. Mune unakhathazekile. Ngoba yayazi ukuthi ngiphilela ukuhamba. Unatsiba uphila Kathi awusabazi. uJehova. Jehova. Ela ungazisi. Antsibise. Ukuthi insuku zami ziyoba yini. Nokuthi zingakanani. Luka amakayi. Sengizoqedelela funda ncika. Ngizawuqedelela zona phili haba. verse 4. Jehova, ngazise ukuphela kwami nesilinganiso sezinsuku zami ukuba Kanti siyini. umuntu uzophela. Athi mfuthu utafela. Bangazi ukuthi ngingodlulayo. Okay kanti ungodlulayo. Athi umuntu uyafitana. Kanti ngingodlulayo. Athi kuyafitana. Okay qhubeka ncika. Verse 5. Bheka izinsuku zami wazenza zaba. Okay kanti matsatsi yakhe ayithiwe kimndimi. Kanti izinsuku zami zenziwe uNkulunkulu. Zaba yini ncika? Kangobubanzi besandla. Oh ngakaloba unkule halitsola. Njengobukhulu bezandla zami. Imihla yokuphila kwami ayilutho kuwe. Matsatsi ebuphilo baka asilo umndimi. Impela yilona lowo muntu Kanti nje. muntu omuntu lo muntu imoya nje. Noma eqine kangakanani. Lathi ile jwang. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen.